Funda to be a fundi on Ezomsamo. Isiko nokusiqaja indaba yesintu from 7 to 8 kusihlwa. Gagasi FM. Asiwala hlala asha amadama namanzi njalo nje ngolwesithathu sikhuluma indaba yesintu from 7 to 8 and lo hlelo ke liba khona kwi app yeGagasi, even the videos zakhona uzowathola siyafundisana nawe futhi ongakholelwa kwesintu okulalela nje uzwe even if kuthiwa kunendida kumbe unenye perspective, you most welcome also to take part, ufake your analysis nolwazi lakho as well, so you're welcome to do so. All right, so namhlanje sikhuluma ngendaba samo kakhulukazi kodwa ngendaba yezinto ezenziwa nokungamele zenziwe mangabe umuntu esukenza iladi. Yini yona iladi? Lenziwa kanjani? Ungabona mhlawumbe ukuthi libe successful or not, nokuze abanye bethi no ngivele ngabona ngisekhona ekutheni izinto ihamba lenziwa ubani, lenzelwa kuphi. I have my guest esikhuluma nawo here. We have Dr. Umakhosi Mnikati, oyi expert nomelaphi wesintu. Sikubingelela Denango. Ngiyabingelela kubalalele emakhaya, ngibingelela studio mnewethu nakwena Sohlaza nabasizi bakho. Amen. Siyabonga kakhulu from Dr. Mnikati Dlomo. I have we have umlondolozi Makubane naye umthandazi guest yethu as well on the show. Sikubingelela Nkomosi. Sohlaza uMathomonya okhafulwe sekubolile usibhamu sogodo esiqhuma simangazi. Cela ukubingelela kwena mfowethu, ngibingelele nangu Mamnikati uproducer nalapho kufinyelela khona iGagasi umhlaba wonke. Siyabonga kakhulu. Mhlawumbe siqaleni laba fethu ngiyengifisa ukutheni singa assume ukuthi abantu bonke bayazi ukuthi nesikhuluma ngayo. Sikhuluma ngelati, LADI, abanye bathi lati as in LATI. Yini le because mhlawumbe ngathula ukuthi kunomuntu okayibona lento kodwa usuke ngasithi igama layo yini. Mase kukhulunywa ngelati o ilati kusuke kuyini? Iladi uthi manje iladi ma sizothi igama engizothi li general ngoba liyangena ekukholweni ekuthandazeni, liyangena emsamo, uyakwazi futhi ukuphahla ngale intabeni nasemfuleni. Iladi liwumnikelo owunika abantu abadala kodwa lizoxuba nezidlo engizothi nje mhlawumbe uma chips o sweet ukudla kwesintu, ufake namakhandlela ibani. Kuya nokuthi ke ulenzelani nanokuthi isidingo salo sikephi. So uma sikhuluma ngeladi lo umnikelo lelo oyemsamo but osuke futhi uzoba open. Let's say kade sithethe na uma umuntu eshisa impepho emsamo kunommeli wempepho emsamo, but mase siye ladini ngasikhathi umshisi wempepho eseyishisile selibekiwe ladi sewuyakwazi ukusondela mhlawumbe nawe no 2 rand wakho noma 10 rand usuyakwazi nawe ukuziphahlela. So ngizothi isiphiwo mina esiyiswe emsamo kodwa esivane size sivuleleke inanoma ubani phezukwaleli ladi ukuthi abeke isicelo. All right. Thank you for that. Akasihlahla ngifuna sidwebe ngamehla engqondo. You mentioned ukudla, you mentioned imali as well. Yini ubeka ini in what order kuphi nendawo? Ngifuna si visualize lento. Kusuke kuyini? Makobani. Sohlaza uyabona masikhuluma ngeladi suke sikhuluma la khona emsamo kube kwakhona yonke into esuke ikhona nesuke abantu besuke benamandla ayo. So indlela yokuthi libekwe iladi isikhathi esiningi ke kusebenze ini amakhandlela. Bese kushiyana ukuthi iladi elincane. Okay, wait guys. I understand that you deal with this every day. Exactly. Yeah. Ngifuna mina sithathe even na kwi2K ekutheni uke ubone ekhaya kweminye imizi ufice emsamo kubekwe emakhandlela ebekwe aba yi-square or a rectangle bese kuzoba khona a fruit. Ngifuna nina nikhuluma as if everyone has seen. So my question is yini? All right, can I come in there? All right. If we talk about iladi, it depends ukuthi ngokomoya walowo muntu uwenza kanjani. In my case, I always do it in a circle. Ngizobeka amakhandlela ngokwamakhalas awo. Normally I use amakhandlela u14, which is 7 of each color. There is 2 of each. So it's 7 on the left, 7 on the right, and that will make a circle. Okay. All right? I need to elaborate how it's done. All right? It will be 7 on each side,
of each color, all right, depending on the colors that are supposed to be used in that particular iladi. Now mase ngwaseklishile lamakhandlela sengiyathatha ke iminikelo yalabantu uma ngabe kukhona utshwala obugayiwe sebukhona lapha eMsamo ake silithathe silise eMsamo singaliyisi mhlawumbe entabeni noma emfuleni sengiyabeka lapha ya ubekiwe vele ukhamba. Alright, sengibeka amabhodlela agoloko, ngibeka obhiya ngoba khona babephuza ubhiya, ngibeka amaswidi ngoba simema namanono ingane encane, ngibeka ukudla kwesintu kungaba amadumbe, kungaba ubhatata, kungaba umbila okuyisivuno okuphekiwe. Sengizobeka isithebe senyama ake sithi leli ladi alinayo imbuzi noma inkomo linezinkukhu sengizobeka isithebe senyama ebovu ithengiwe ukuthula lesithebe kulabo babengayidle emhlophe ngoba sizocela ngenyama ebovu sengiyabeka la ngibeka wonke ke ama goodies that abantu ba afford ukuba now, that is from sweets, biscuits, cakes, you name it. Zonke lezi izinto ezingabekeka mhlambe futhi ezinye zazo ezikhona emaphaketheni mezi iphakethe elikhulu yazivula uzithela laphansi ama fruits as well uyabeka ama fruits ngokuhlukahlukana kwawo. All right, sesiyafika ke la sesikhanyisa khona iladi sekuyisigaba ke sesibili but the picture of iladi is where you are using amakhandlela akho. Well, it will depend kwi format yalo umuntu olenzayo ukuthi omunye uzokwenza isikwele, omunye uzokwenza ucircle, omunye awaline up. Nazo, all right. So imagine ke uthi uyahamba empophomeni obuyela e-beach and then you find yourself ubona into nje at least usune understanding ukuthi kwenzekani because you asking ukuthi but lokudla okufresh kangaka bekwenzakalani and then bakushiya. So what do you do ngalokudla ke afterwards? So Hlaza lokudla lokumangabe sekubekiwe sinale nkolelo thina abantu abamnyama besinto ukuthi asikwazi ukudla kuqala umuntu omdala engakadli. So njengoba suke silenzile leli ladi sisuke sikhumbula manje abantu abaphila kubla ngomoya even ngisho ingane encane ke mangabe isishonile manje singale isuke sindala kunawe spiritually. So sithatha ke manje lokudla njengoba kade kuchaza umama mnikathi lapha eMsamo njengoba kunjalo sacela yonke sesiyakuyeka sohlaza sekuyalala. Then sekufika manje abanikazi balabantu akade sibabiza okuyibona manje kufanele baqale bafike badle spiritually bese beshiyela thina. Then sekuthi ke ngakusasa sesiyavuka kanathi sesiyadla okuphekwa sekuyaphekwa sekuyadliwa sekuphakama futhi izithebe mazikhona sekuyabonga. Sikhuluma ngeladi ke namhlanje lokuthi lenziwa kanjani. So my guest uDokotela uMnikathi Dlomo kanye ke nomthandazi uMagubane basichazela ubona ngathi liphumelele elinjana lenziwe entabeni elinjana lenziwe elandle elinjana lenziwe ekhaya and all that. Mawune question mhlambe nawe ne contribution ongayenza, you most welcome to call us to be part of this conversation. Indaba yesintu on Gagasi inamba it is 0861 596 596. We are live on our Facebook page Indaba with Alex. We are also live on TikTok. Tap her and follow us 0861 596 596. Mnikathi elinjani leli lenziwe entabeni noma elwandle? Ukhumbula ukuthi ngike ngachaza ekuqaleni ukuthi ngizoqala ngichazele lasendlini ngoma ngithatha umqondo womuntu ngubeka endlini. All right. Iladi uma sisolenzele ekhaya ke sithi umne wethu uMagubane sabandawonye mhlawumbe ngiyalinganisa kunekhehla noma isalukwazi esidinga ukubongwa mhlawumbe ke sithi amandla entshitana sinawo if ngithi intshitana mina goat. All right, if usingenawo la amandla sesithi asihambisele leladi nasi lesalukwazi sihlezi siphuma esihlezi sisipha izibusiso then sesiyahamba siyolenzela iladi. We are opening this platform for abafowethu nodadewethu, let's say mhlambe su6 nabantwana nani sibonga logogo singamile la ekhaya. Ake sithi ke sengiyasuka mina ngiba nento mhlawumbe ethi nginezithunywa nginemimoya. All right, or ngiba nento ethi cha lenkinga ngisafuna ukuyiqala ngedwa ngingayimemezi nobafu Magubane. Ake ngiyophahlela idalwa zakwethu nemimoya yami entabeni ke ngikhulume nabo ngaleso sikhathi mhlambe sibanqenqela ukuthi umsamo ngcolile awulunganga kuyaye kube advisable ukwenze lentaba ngani na
siyayisithi thina into yesintu umoya noma abantu abadala bakumoya simemeze netho ngalo nomkhubulwane nelenzuza now mesikhuphukisa lezi idalwa sizisusa entabeni noma emfuleni sisuke senza lamaladi ukumema idalwa ngokomoya ukuthi azimukele lenkulumo kwamanje ngoba ke vele kwasekuqaleni umsamo wawungekho endlini wawusesibayeni. Yes. All right. Okay, nango ke echaza ukuthi ungabona kwenziwa and ungathothi mina kwenziwa kanjalo then busuzothi abanye bayenza ngenye indlela busuthi ke no barobhile or abenzanga ngendlela obekudlalwa ngani nango echaza uMakhosi umnikazi. Ngithatha ke now your calls 0861596596 ngizoqala I'll tell you just now because ngifuna bathatha ngibe ne fairness ngiqale kumlaleli ungene waba wasuqaleni bengizoqala ke kuSipho Mnguni from Mayville. Sabona Sipho? Baba Alex ngalo. Sikhona sekumukela kwigagasi. Yebo basiyaphila. Ngicela ukubingelela nabo baba noma isidodo. Yes bakulalela. Yebo baba. Bengicela ukubuza la mina ngizobuza ngokweladi mhlambe leli lasentabeni baba. Nakho ke mhlambe sineladi la entabeni mhlambe iladi esilenzayo lingolomndeni. Mhlambe kuzoba khona umuntu ozobe esilekelela mhlambe umuntu kamoya mhlambe obambayo ngokomoya. Masilenza leli ladi entabeni then sobeka izibani ngikonke namafruit lokhu kwakhona then uma ngabe sesizoshisa ke izibani lezi zakhona uloyo naloyo uzozocela anawo alomnikela nawo so ngicela ukubuza la kuthini mina kuye kwenze kube impumelelo yini if akazukwazi mhlawumbe ukuthi aqale lo ubaba osisizayo abize mhlambe ke isibongo leso sakithi lesi sisisebenzisayo ukuthi sisondele basondela kanjani. Sohlaza uyabona khona into ayithintayo umelaphi Sohlaza makusuke kwenziwe iladi usuke zoba iadvisor to make sure ukuthi what you are doing is done correctly. But when it comes into summoning your ancestors amathongo akho it can't be umuntu wangaphandle yabo so akakwazi even ukuthoka sentabeni uyena ukufuna ukutshela ukuthi okay wena manje biza abantu bakini kanje hayi ukuthi yena athi uzokwazi abamemeze yabo so akwazi ukuthi lokho kwenzeke angazi noma uyaphenduleka mfethu. Ngiyaphenduleka baba. Alright siyabonga. Alright indaba unkakasi ngiye ku Wanda wakaphoswa eMaritzburg. Wanda kwindaba ekakasini sabona? Yebo sawubona but Alex nehambile zakho. Siyakumukela mfethu sekakasini. Yebo but nginenkinga la ngikhuluma ngesihloko nje engizocabanga ukuthi ngilenze lati manje angazi ukuthi ngizolenza kanjani ngoba manje engazi ukuthi lati leli ngizolenza laba khaboma kodwa mina ngihlala ekhaya kaPhoso. Okay kuzobe kuyiladi lani lokwenzani but angazi ukuthi bayafuna isebe abantu bakanduza ekhaboma. Okay so ufisa ukwazi ukuthi uzolenza kanjani? Yebo ngoba phela futhi ngizolenza ekhaya kaPhoso yabo. Okay mnikathi. Yes mengingabuza nje umntana mayisekhona umuntu okulekelele noma la kuphume khona ube advise ukuthi uzokulekelela. Inkinga ukuthi lo uthetha boma waphupha kanjalo angazi khona abayicelayo la kumina. Okay that is perfect and kufanele vele uyolenza khona ukhumbula ukuthi uma ngabe wena wahlawulwa ekhaya kini wase wahlengwa wayise ekhabo baba uvele ke awuphikishwanga ukuthi usushaywa ngered card wena uyophinde ube nento oyenza kwisithebe sakomalume. That is answer number 1 ethi yes you can do iladi komalume. Number 2 uma uyokwenza lelo ladi uma uanti athola ukuthi lesi sithebe bathi silethe ngasizathu sini mhlambe sokubonga mhlambe sokuthi kukhona la wone khona sokuxolisa kufanele nigayideke lapho ukuthi senzeka kanjani. Khumbuleke ilezi izinto engike ngayibala eqaleni niyazithenga lezi izinto nithenge nezibani mind you iladi kakhulukazi elokunxusela iladi kakhulukazi elokushweleza iladi lokukhulukazi lokubonga so kubalulekile ukuthi sikwazi ukudifferentiate ekutheni uma senza iladi it's not to say we
are surpassing umsebenzi mhlawumbe obudingeka ngokwembuzi. Mind you futhi uyakwazi ukulenza iladi ubuzobonga ngembuzi noma uzoxolisa ngembuzi noma uzohlawula ngembuzi. So iladi ngingathi mina umata noma ngithi mina red carpet oqonde emsamo just to say out of everything that has happened or behind igama laleli ladi nase esinye isithebe extended that we are pleading forward using izibani as well ukuze ziphelezelwe nayi zithunywa ezingamele lomndeni namathonga khona. Danso ke impendulo uyaphenduleka bhuti. Umuntu yebo ngiyaphendula ngicela ukuqhubeka ngibuza ukuthi manje fa kube khona nomunye umuntu mhlambe okwazi ukuba umthandazi noma kanjani. Ngokwami bengizocela mntanami ukuthi angazoma uthe uanti yini noma umamkhulu ake aphahle athola amakhandlela eliyellow eliyellow eliblue elimhlophe akaphahle ngalawo makhandlela acela idalwa lezi ezimthumele ukuthi ake zimcacisele the direction yaleli ladi before niye kubalaphi bendabuko ngoba umlaphi wendabuko mhlawumbe uzobe selithatha ngendlela ekungesiyo abantu abadala balicele ngayo ngoba unomuntu thunyiwe wakudlulisela lo myalezo ngizocela aqhubeka liphahlele acela ingcaciso yalo then from there you will know. All right, siyabonga kakhulu. It's 20 minutes after 7. Indaba uNkakasi sikhuluma ngokwenziwa kweladi elinjani elenziwe ekhaya elisentabeni lasemanzini njalo and ubona ngani ukuthi ikhambe ngempumelelo. Akhona ama sign guys ongabona ngawo ekutheni ke hayi kube impumelelo or hayi engathi lezi zinto ezizama ukuzenza azemukeleke. Yeah, so Hlaza uyabona when it comes into umsebenzi wedlozi uphasa ungakawenzi. When you go to emsamo altar sekusesuke ibonus leyo because you see dreams according to what into ozoyenza emsamo except lento abantu abadala bayamngena you see dreams ukuthi lento ozoyenza abantu abadala bayifuna and when you face difficulties uzokwenza into esukuthi idlozi that's a sign ukuthi leyo nto leyo abayamngeli or uzoyenza wrong. But mangabe kuthi umsebenzi ke sowenziwe nali ladi ke nilenzile uyazibona isibani indlela ezivutha ngayo ibani zeladi sohlaza ziyakhuluma okoqala ilanga lakhona liyaphakama yabona mangabe sibhanquzi ibani nikhuluma ibhanquzi khomba ukuthi lento eniyenzayo ayiconnect ziyahlihla kwenye inkathi ziyacisha zingafuni ngisho ukuvutha lokho kukhomba nje ukuthi lento eniyenzayo abantu abadala abayithakasele kodwa mangabe beyithakasele sohlaza uyabona ukuthi hayi lento bayivumile. All right, indaba uNkakasi siyaqhubeka 0861596596 mawuna ma comments mhlawumbe ngothumela ngeVN ku 0638399959 ibe mfishane but kungabikho umsindo ngemuva and we are live as well ngowathumela ama questions and comments khona la kwi live yethu on Facebook indaba with Alex and we are on a TikTok tap and follow. My guest is Dr. Umakhosi Dlomo and we also have Laphi uMagubane inamba yethu 0861596596 sikhuluma ngendaba yeladi la kunomlaleli ngizolifihla igama lakhe ngicela ukubuza la nginenkinga enkulu la nginosisi engangithandana naye wagcina esekhulelwe but eseno 3 months wenza iabortion wangifihlela ngagcina ngibambile kodwa ukuthi uyikhiphile ingane so lo mntwana uyangihlupha ngamaphupho and ngiyabona ukuthi ungivalele izinto zami ngiyafisa ukwazi ukuthi yini engamenzela yona. Remember mina ngazalelwa komalume and ingane wayikhipha engashongo ukuthi umfana noma intombazane. Ngiyacela usize ukuthi ngingalenza kanjani lati esimene sifana leso. Yes. Lezi ngoba ithinta umuntu osifazane asiqale la kuwe. Yeah, ngiyabonga kakhulu. Inzima lena ngoba inemfihlo phakathi ebese futhi iba nesixolisi edlozini ngoba uma kade unqamule ukumumatha usuke sewenza icala sikhulumile kakhulu la emsakazweni ngalokho ebedinga ukuthi mabe besanobudlelwane ngoba phela akalitholanga nethuba lokuyoxolisa noma hlawula ingane nomenzeni engicabanga ukuthi amandla akhe azonqandeka lapho ekutheni
benze ngendlela right ukuthi iqale bokantombazane. But in this case yena mengakwazi ukuyithula kuba indaba agezwe yena ubhuti adilizwe ithunzi lomntwana. Uma ezodilizwa ithunzi lomntwana akadilizele uthunzi lomntwana ukuthi ngoba umntwana engizothi noyidimoni, but ngoba kahlalisekile ngoba ukhumbula ukuthi ukunqamuleka komphefumulo womuntu kungena sidingo noma ayene sidingo ke kodwa isikhathi singakafiki kufika la kufanele khona ixoliselwe leyo nto bese lo mntwana yakhushulwe yisweni kwisizinda samanone ethongeni lomndeni. Now engingam advise ngako ubhuti ukuthi mhlawumbe mengathola umelaphi wendabuko akhulumisane nomndeni wakhe ukuthi abamenzele lo mntwana, kodwa nga-advise futhi ngoba umntwana wako malume bamenzele iladi lomfula noma lentaba ukuze ukukhuphuka kwalo mntwana njengoba ebhilonga komalume kodwa ehlupha yena kungabi nento ukuthi sesimthotha kanjani umntwana ongahlawulwanga la ekhaya kaDlomo ebezalwa le kaMnikati. So kubalulekile ukuthi kungabi neconfusion kumntwana athole iladi lomfula noma lentaba ukuze akwazi uku-ascenda to the rightful realm yedlozi and then bamqamba igama umntwana and then lapho kuyobe sekhona ukuthi into zakhe zihleleke. All right, indaba oneka kasi. Let me go to the VNs as well. Remember, I invited you ukuthi ziningi indlela oxhumana ngazo nami kulolu hlelo, TikTok, it's live kumanje. Facebook again, indaba with Alex. Ungafona ku 0861596596 and again uthumele yona voice note ku 0638399959. Sanibonani Kakasini, ngisacala bandla ukubuza ku baba nomama ukuthi mangabe wenzela umntwana mhlawumbe wachitheka umenzela ilathi kufanele uphathe ini nani yini idingakalayo ukuze ukwazi ukuthi ungilokhuzana umenzele kahle izinto zakhe nendlela ikwazi ukuthi ikhanye kahle. Okay, Makubani. Sohlazi yabona makuthiwa kwenzelwa ingane eyaphuphuma, first thing ekufanele yenzeke kufanele sithola ubulili ukuthi inganeni le. So ngoba uyazi ukuthi khona ingane yachitheka kufanele mhlambe a consult noma ayiphahlela ukuthi ayiziveze ukuthi inhloboni ngoba ufuna ukuyilungisela. But into efunakala uma usuke wenza umsebenzi osukuthinta ilada amakhandlela elimhlophe, eliyellow, eliblue, elipink, inkukhu, ingubo zokugqoka. Now if kuukuthi mhlawumbe ingane mhlawumbe eyakhishwa ufuna kube khona inkukhu yokuxolisa, sokuthi lapho zingaki zintathu. But makuthi ingane nje eyaphuphuma inkukhu zakhona zingaki zimbili, eyokuyibeletha neyokuthi geze lezike ekade ibalwa ezelati no sweet nakho konke lokho kunye okufunakalayo bese uyenze umsebenzi. All right, indaba on Kakasi. Sanibona futhi Alex, ngikhuluma noSithemba wakandaba la eMoy River. Bengifisa ukubuza futhi Alex, if umuntu kuthiwa ushonile mawuthola ukuthi uyaphupha ngaye, uphuphe ngathi usaphila imaye kodwa eshonile ezongcwatshwa kahle kahle. Mawukuthi uyahamba kuya kubantu kuthiwa lo muntu uma ufuna ukulungisa le muntu ufale wenza iladi, bengifisa ukwazi ukuthi iladi elikanjani lefane ngilenze futhi nakhona izinto ezikanjani efale ngizithenge mhlambe mangathiwa cha ngizolalela emsakazweni mangathiwa ngakwazi ukungisiza. All right, Madina ungayithatha? Yes ngingayithatha lena, ngiyawubonga umbuzo mntanami. Ukuphupha umuntu kube mengikhumbula ukuthi usuke safihlwa kube ngazuthi ima akasekho yena but umphuphe ngathi ma efihlwa noma lekusuke ukuthi isikhathi ahambe ngaso bekungisiso noma umoya wakhe uhlalisekile la ekhona. So kusuke kubalekile ukuthi lo muntu nimlekelele ngokumphahlela, uyibona leyo nto, nimkhumbuzise ukuthi sesivumile thina noma sesamkele ukuthi wena seudlulele. Ngalesikhathi yena kusuka umphupha ngaso, let's say mhlambe this person has been gone for a year on wena namhlanje umphupha ukuthi ayibo nanku umngcwabo kazibani mangubona, that is when yena eveza ukuthi this is only time yena amukela ukuthi ene useshonile ubungahlalisekile umoya wakhe, yabona. So kusuke sekufanele simphelezele ngesimo sesithebe, simphelezele ngesimo selati to say let us assure you ukuthi please go and rest. And one other thing Sohlaza, kunabantu umfowethu who dies but bese bengabe aware ukuthi sebehambile emhlabeni, yabo. So that is why kubalekile ukushisa kwempepho mangabe khamba umuntu nibikela amathongo na nimbikele ukuthi wena awusekho la manje usuphila ngokomoya.
Oh iyo lento uthi uthola hey khona abantu okuthiwa yibhoki noma babuyayo uthola ukuthi balaba beshonele khona noma emakubo kanje. Yes, sohlaza kunabantu mfethu uthola ukuthi kunjalo mfethu abekho aware ukuthi ngempela sebehambile emhlabeni and abanye ngale in the realm uthola ukuthi ngeyinkinga abasuke bebhekene nazo. Awubuyele emhlabeni, awuhambe ofuna inhlambuluko, awuhambe ocela 1 2 3 then ke usiyabuya umuntu usiyashonqa ke sekuvutha umlilo. Also to add ngiyaxolisa to open a debate about this. Sure. Also to add on that, ngiyavumelana nomne wethu ukuthi singamshisela impepho ngomncwabo but ngokuhluka kwemizi nemizi kunemizi engayishisi impepho ngomncwabo. So an option that we give, you understand, because kunokusikhathi uthola ukuthi umuntu usethuli kodwa uthambile. Most of the families abakunaki ukuthi isiqu somuntu sinjani mayise ebuya, understand. Kuyadinga lo muntu ukuthi athethiswe, atshelwe ukuthi iyamukela ke manje isimo somzimba wakhe singathambi ngoba in that instant lo muntu uyakwazi ukulanda omunye umuntu, loyo muntu usuke vele ngamkele ezohlala nani at some point futhi uzohlala nani ngeenga ngoba usuku ufuna ukulwa lezi zinto nakade sa anticipate ukuthi uzozenza. Suke sinjani leso sidumbu? Siyaliyetha siyathamba uyayibona uyamajini sesiphuma emoshwari uyayibona because umuntu umedlula isikhathi esiningi mhlambe by the following day ifunga mbeke ekhaya usuka ama limbs akhe seqine ngqi because there is no blood circulation. Wesike sezo emoshwari that person should be tagged. Oh, so fanele uyathethisa. Yes, uyamthethisa and amsana nokuthwetshula leyo nto. It's a debate on its own. All right. Okay. Sivula amehlo ama guest ethu about isintu. Topic ethu namhlanje sikhuluma indaba yokwenziwa kweladi ukuthi lenziwa kanjani and liyavela ke nanokuthi phela lisuke lixazulula inkinga ekhona nje ubuzwa sekungena neyamaphupho and nansi ke nenye ke ukuthi umuntu wenziwa kanjani ma engafuni ukuhamba. Ama views expressed on Indaba are not ama views eGagasi FM. Your views, your Indaba. Ngiyabingelela lapha estudio. Bengisacela ukubuza la ukuthi uma wenza iladi endabeni yoba besho dokotela ukuthi umsamo wakho usuke kwesisikhathi ungemuhle kahle. Kanti akufuneki yini ukuthi uma uqeda iladi endabeni ngoba usukubabize edlangalaleni uphinde futhi uhambe nabo uyobakhanyisela ekhaya? Okay, an interesting question le. Yes Makabane. Sohlaza yabona khona into engifuna ukuyiveza when it comes into iladi. Khona sohlaza into ekuthiwa imfihlo. Asithi sohlaza ungikhonzile but ufuna ungipha 100 rand. Uma mnikazi awufunazi uziqoma sawulinde kancane la studio kunodaba ngifuna sikhulume bese unginika 100 rand. So it's not always the case ukuthi umsamo ungcolele makusokiwe entabeni. Kwenye inkathi kunomuntu osuke engasekho esuke efuna wena not abantu bakini bonke athi hamba ongezela into ethize entabeni bese ngikwazi ngikunikezela umandla, right? But now uma ethi yena akufanele yini ukuthi ubase ekhaya uma usubalandile lapha entabeni kufanele ubalinde kuze kusho bona ukuthi usungasidlo sohlaza leyikhulumela alikwazi lithi yenze entabeni bese nosufuna ukuthatha ulise ekhaya ngoba lona lisuke seliyibonile inkinga lilinde ithongo likhuluma mzukulu siyabonga manje osenzele kona entabeni sesinawo amandla ukuthi manje sisingaba sekhaya silungisele u1 no2 no3 no4 now you see people sohlaza umuntu azabe neanger towards our ancestors. It's because people do things ezingafunwa amathongo uma sevuka ngolaka umuntu esehlakana noqhaka ajike futhi asole idlozi athi bengenza into ezentabeni into zami wase lilinde idlozi liyayikhulumela. Okay, ngizoxolani mina eMayville now sabona xolani. Yebo ngikhona. Yes, in fact welcome to Gagasi sekubingelela. Angina lokho na. Xa nginomuntu umngane lana ngeza nikhuluma ngeladi lana ngicela ukubuza nje mina iladi ngakwazi ukuthi ubelenze nje ungekho into oyibona ngoba mina ngimathi impilo yami iyakhala ukuthi ngilanzi ladi angazi uma ngakwazi ukulenza ngekho tani betele yona noma oyiboni ukubuza lokho. Ngiyawuthanda umbuzo wakho ngani yami. Uyazi ukuthi ngisho ngiyayingiluleka abantu engiyangisebenzisana nabo ukuthi sesithathe lento yesintu nento yomsamo nento yabantu abadala sayenza yayinto engoba we always need to seek for a reason
ukuphahla nokusubmita to idlozi of which into yenza noma uma ngizophindela emuva ngisho kudala esintwini kwakuthi mekunesivuno esisha esiphumile emasimini kuxoshwa amadumbe ecoshweni kuyobekwe emsamo so akuyona into yenza ngoba into yenza noma ngiyengenze even an example ethi imagine ukube labo gogo nomkhulu basaphila bala ekhaya egcekeni uyaphuma wena emsebenzini wena would you just walk out in and out awubatsheli lutho because you'll go in and say awugogo nisaphila hayi sengiyaphuma ke ngemsebenzini uhambe now thina since it's called idlozi we are now saying lento fanele siye kuyona ngoba and yet if you go to a Christianity kuthiwa pray whenever and wherever but la siphahla ngoba okay nansi impendulo wayizwa Emajos sorry ngiyayizwa yezwakala ngiyabonga impendulo alright siyabonga nathi alright ngiyadlula from Emayville kuXolani ngiya kuSizwe Ngwenya eThekwini 0861596596 sikhuluma ngeladi my guest is Dr. Makhosi Dlomo kanye ke no Melaphi expert yesintu uMagubane sawubona Mtimande ngithola inyanga sikhona mfethu siyakumukela kwigagasi sikhuluma ngeladi namhlanje amen ngizwa no bengicela ukubuza kuma khosi lapha nginenkinga la ukuthi ngapha esithatini la komalume okay isimo simile kahle noma ngisimo sekhaya kodwa manje abantu bathi kumele mina ngiyiziyele entabeni noma elwandle ngizenzele mina lathi manje nginkinga ukuthi angazi ukuthi kahle ingoma nembandela ukuthi ngizenzele mina ngoba mangabe ngithi yakubantu bathi kahle lento ayifuni yekubantu ifuna ukuthi lona so bengicela ukukheleka nje lapho uzozenzela noma kumele uthole umelaphi ozokulekelela to guide you ukwenza iladi Sohlaza ayikho into ebaluleke njengolwazi yabona mfowethu makuthiwa sikhuluma amaqiniso sometimes abantu basikhokhelela ukuthi abazi that's true nina belaphi Sohlaza mfowethu ufuna siwakhuluma amaqiniso abantu mfowethu like information is very expensive and if you don't know you will pay go to Joburg and ask for direction uzokhokha so sometimes Sohlaza mfowethu they pay us because they don't know how to do it and omunye uthola ukuthi ke mhlawumbe akana siqiniseko salento enjani azoyenza uyazi makukhona mina noma kukhona umamnikathi lento izoya direct ngoba yazi mfowethu khona uthola ukuthi ukumiswa kwamakhandlela mhlawumbe uzomixa amakhandlela athathe ublue awubeke eqaleni athathe upink mhlawumbe afake no red no black so uyayidinga igardens yethu lokho bese yakhokha naso ke bhuti uyaphenduleka yephendula and okugcina ntasami ngimtholele bengele kuza okay uma abe sengenza ke iladi uma abe uthi ubiza isibongo sakubo kobaba kodwa okay akulungisa nje lefana ukulungisa ngayo bese uthi yalandela into zakho kodwa ziqhamuka ngapha ngogogo kahle uma wenza kathi uyasibiza isibongo salapho uthola khona izinto noma ubona nje ubiza nje amathonga angisingathile wonke noma nje kahle ngiyaswanisa ibeka kanjani into kwakusela lapho noma ngoyibonga igesikwathi kubalekile again ngizolekelela umne wethu ngokwebongo bhuti kukhona isibongo sibizayo bese kuba khona isibongo phahla kusona noma ubhilonga kusona isimo sakho wena uyasazi wahlawula uhlawulwanga ubhilonga kuphi ngoba ngingabo wakadlomo kodwa komalume kamnikathi lapho kadlomo njengoba ngibiza udlomo ngokwepasi kodwa la kufanele ngibiza khona ngokomsamo noma la ngibhilonga khona ngokomsami kamnikathi ilade engizolenza entabeni kufanele mina liye kamnikathi la ngibhilonga khona vele ngoba ngisho ngakuthiwa ipasi libiza udlomo kodwa la ngibhilonga khona ngokwedlozi ila kufanele ke wena uassesse khona ukuthi wahlawuleka wahlangulwa wahlengwa uyisima wena wazi isimo sakhe I'm sorry ukuthi angisizwanga in details kodwa ukufanele uassess ukuthi kahle wena as a person where do you belong esagogo yes biza ke sagogo noma sewenza iladi okay there's a question evela kukhule on TikTok yini umsebenzi wamakhandlela ngoba wona wadliwa kusho ukuthi mawusuku uphahla sorry ngisebenzisa igama engingalazi mawusukwenza iladi mawusukwenza iladi uphahla lokho yeah kuyafana nokuphahla kuzothemeleza yes okay so mawubeka amakhandlela eladini lakho ngoba wadliwa kusuke khona ukudla wona yasuke ezokwenzana Sohlaza uyabona njengoba sila endlini nje khanya amalambu
so izibani zisuke zikhanyisela umsebenzi osuke uzowenza spiritually bese futhi ziphinde zibe isixhumaniso sakho nomkhathi nethongo ukuthi yonke lento yenza ikwazi ukuthi vele ibonakale ngoba akekho umuntu ongathanda ukuthi aphe ukudla kuphi ebumnyameni kufuna ngisibone lesandla lesi esingiphayo so that's where candles come in. Okay, so then ekwabekeni kwawo ke lamakhandlela yeah kuyenzeka uthola ukuthi flow ayikho even like as yabo lizobe lokuliwa njalo njalo people believe ukuthi ukuwa kwalo kune meaning. Is that always the case? They don't always fall. Yeah, not really. They don't always fall. Majority of the time iladi ulikhanyisa ikhandlela usune short limile. You understand? And ngeke yini usebenzisa amafutha khona to make you can. it glow. You can. And we get to mhlawumbe uthatha umsamo womuntu iflow yakhona uyabona ukuthi ukufaka iwax phansi kuzowulimaza. You ask for exactly. La ngithi yabo nje emakhala ekusindwa khona. Oh, okay. Yes, you can put iwax phansi yabona. It's not a problem. Those nitty-gritties are not that important. The fact is if ukhanyisela and the intention yokwenza leyo nto is it according to yabona, because I find people saying lenziwa kanjani ngilenza kanjani. I understand, but ngithe qaleni mengisho ngathi ngomuntu nomuntu lenziwa ngokuhlukahlukana yabona leyo, but into ebalulekile ukuthi yonke into inesizathu sayo ine meaning yayo as long as izokwenzeka accordingly. And then as prophetweni ke ngicela ukueda lapha uma ngabe lamakhandlela sizowabeka siqala ngokwakhulekela ukusupport into esho umne wethu ukuthi kusuke exhunywana nezimo zakamoya yawakhulekela lamakhandlela. That is when usukwazi uthi ekukhanyeni kwawo ukwazi ukuprofeta more okubased kuleli landi. Okay, so asikhulumeka about indaba ye-environment now. So siyabantu besintu siyahamba ke siyelwandle siyokwenza leli lati kunanenkukhu ezofika inqunywe lapha mhlawumbe ifakwe nezinaliti namakhandlela and all of that. Uma mina mthandazi sengiqedile ke ne patient yami client sengiyaqeda ngishiya kanjalo lithini isiko ngokuthi mase siqedile ukwenza that ritual mhlambe siqoqe lento sifake kwibhini noma sibuyele naye emuva noma kufanele sishiye khona kanje ngiyafisa ukuyithola leyo because abantu abaningi abangakazi bayibona lento esikhuluma ngayo now sebehlanganisa u1 no 2 ekutheni nginokubona mangabe ngithi ngiyawalk e beach early noma late ngifice kunezinto engayiqondi kahle ekutheni what was going on here. So Hlaza uyabona mfethu lento ethintayo I think you are raising something that is very profound and abantu ngendlela abayenza ngayo lento mfethu kufuna sibatshele kuyona ukuthi lento imiseka kanjani. So mangabe usuke wenza iladi lasentabeni lasemfuleni noma lasolwandle mfethu usuke ukhuluma nabantu abadala lapha na wenzeli ilwane so awulishiyi ngoba ekugcineni kufanele kubongwe but we find people mistakenly do that but kufuna mangabe selenziwe iladi kwashiswa kwenziwa yonke into kufanele manje idliwe phela let because so asamonele lama spirit aweza zohlangana la so let us meet them halfway, we eat and then bese siyabonga mase siqedile so whatever that is left sesihamba nakho ngoba manje mase sesikushiya sesishiyela manje amanye ama spirit azo invade lento kade siyenza la bese manje uthi nethongo lakho manje alisasondeli nalo futhi seliyadino. That is why uthola ukuthi abanye abantu bayazenza izinto abazenzayo then sekukhona these dark forces manje afika kubona bese funa manje aba initiate yilezi zinto abazenza bese beyishiya lapha yana bese umkhathi ke uyazenzela. So umuntu osebenza kamasipala ozocleana lapha ya beach usethinteke le umsebenzi okade wenziwa angawazi ukuthi akabani khona into mhlambe emlethela amashwa or anything or a stranger nje ufikile ubona ispot esi right e beach obungahlala kusona but kunalezi zinto ezileft way over izoyiqoqa mina ngifake kubhini ukuyithinta not necessarily yabona inkukhu yeladi ngeke ifakwe nalite isicupho leso nje siseceleni iladi always has to come with a positive spirit ukunxusa ukucela ukuxolisa and ngokwazi kwami nangokomkhakha wami nangatshelwa ngacetshiswa ukuthi ngokamasipala savumelekile olwandle ukushiya izilwane yayibona leyo nto so kuyaye kube into ukuthi siyazishisela siwenza umnikelo
sigeze ngamanzi ebese ke mhlambe sinyukele entabeni noma emfuleni ebese senza umlilo lapho mekukuthi inkukhu esibona ngesikwazi kuyiqeda sishisa iphelele khona senza umnikelo wokushiswa. All right. Yes. So kwakhona ucosha imali le eba khona lapha whether isempophomeni because uyibona imali inqwaba lapha na so I will never say izoletha bad omen or bad spirit because now usukunikela ngento ethi bantu abadala nake ngikhanyisa ngakho ukuthi who then picks that and use it usuke ngoba phela vele ngeke idlozi lize lizocosha imali. We understand, but then there is nothing that will attach so ungayithathela imali. Yes, but for as long as leyo nto bingagezi isinyama kungacosha umuntu. Kwenzathi ngiyajabula wayela text uyolahla yini uyacosha yini sohlala bakubani wayithatha. No, Sohlaza, yabona, when it comes into imali mfowethu, money is very spiritual. Sometimes it depends ukuthi le mali njengobela ibekelweni ngoba kuyenzeka kwenye inkathi uthola ukuthi labantu laba abaphatha lemoya lengalungile bese bekhuluma nemsamo yabo lapha ukuthi ke hambani nina manje ozocosha le mali nethebuli inhlanhla yakhe akekho umuntu ongena inhlanhla la emhlabeni so kwenye inkathi kufanele ubheke le mali oyicoshayo wena ukuthi iyisima kanjani yini ezokwenzela uzoyazi kanjani mne wethu yazi ukuthi yazi konta eraser ejule kabi yazi nje sila endlini so 5 so 4 akekho umuntu ongenawo uNkulunkulu akekho umuntu ongenawo so yonke into yes yonke into mangabuzo yenza you need to listen to that inner you ithini izokutshela lento ethi yeke le mali ayilungile bese uthi wena imali bese uyicosha bese uyashayeka izokutshela futhi inhlanhla ithongo likukhumbulile so whatever decision that you take you need to listen to that inner you first. All right. Indaba uNkakasi, why are we discussing all of these things sounding complicated as well because we see you hustling ngendlela ehlukahlukene so if this is the root ocabanga ukuthi is missing or it works for you then we bring it kuwena nawe mhlambe odinga ukwazi nje about isintu this is about that as well mhlambe impendulo to whatever hustle okuyona izoqhamuka from this conversation. Yini nisebenza kakhulu. We see your hustle. Gagasi FM. I love how they interact with the ordinary people. Ukumezela abantu abasakhula ifana entertainment. You know? But Alex uyaphila nezihambeli zakho ake ngithi nekuzima ukuba indoda ubaba uvikele emhlabeni uyena bekade senzela yonke into nami sengaba nomuzi wami wabekwa yonke into kodwa ngithola ukuthi umsamo wami bathi ungcolile ngathola nanokuthi umntwana waphuphuma kumele enzelwe ilathi lapho angazi ukuthi angazi nokuthi ngiqale phi angazi noma ngangisiza yini angazi ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu nikathi yeah ngiyayithanda lethi nomuzi wayesewubikile makudlula ubaba uyenobenza kokusho ukuthi mhlambe nganti siphethe ukuthi abantu abadala sebefakewe ekhaya kwakhe so kulula kakhulu metha akazi ukuthi fanele kuqale phi ngiyacabanga ukuthi njobe senomuzi wakhe mayisekhona mhlawumbe umfowabo onikeziwe ilungelo lokushisa impepho bangayidiscussa lento yenzelwe khona la kwakhe. Uma kuukuthi uye manje sekufanele ngoba mengibheka izinto ezibheke naye ngoba futhi ngibone ngizwe futhi identify into ethi thi umsamo ungcolile. Question is ungcolela esehlala khona noma kufanele uqale uyolungiswe emuva ungcole kwakhe ebekufanele ke ugezwe la kwakhe qala umsamo before aqala ukwenza noma yini. I would advise ukuthi athole umelaphi wendabuko oseduzane ongamlekelela or athathe inamba mesiqeda ukuze akwazi ukuthola more advice because we can't cover wonke ama aspects akhe. Yes, bazoshare ama numbers masiqeda nje khona manje. Ngizodlela ke ngiyothatha uzinhlo kaMthembu from Pine Town. Sabona zinhle. Yebo but Alex njani? Siphilile ma wena? Siyaphila ngoba mfishane njengoba nesikhathi sesihambile. Yebo but Alex nginombuzo la. So mina ngumzukulu la ekhaya kaCulu. Okay, so esiswini sagogo ozala uma wami bawu4, uma wami uyena omdala. So lo landelayo waba nokuthi kumele abe isangoma waphuthula wenza zonke lezo zinto. So wafika nento yokuthi ubonisiwe kumele kuyowenziwa iladi lenziwe olwandle.
So malenziwa lelo ladi lelo sonke sa contributor wenza njani kunokuthi izibani zikhanyiselwe la kaXulu eMsam zathatha zokhanyiselwa kwakhe kaZwane esigodlweni. So masuke ekseni sihamba saya khona safike sabika ukuthi okay sesihamba kuyenziwa ilade nani inyama ebovu yathengwa sesingale eThekwini kwathengwa neVors kuba kwathiwa lokho kufunakalayo ugoloko omhlophe ugoloko obovu kwathulala ijuba amahewu amafruits zonke lezinto kade zibalwa namakhandlela. So sesilapha before siphumeke sihambe siye eThekwini ulwandle kwawuyena okhuluma empephweni masifika lapha singakenzi lutho kusashiswa izibani nani lafudanela gugula ulwandle la gugula yonke into eyayisandlaliwe kusabikiwe nje kuphela ukuthi sizozowenzani sangabisakwazi ukuthi siqhubeke sasala sesidla ke sekwenziwa inyama. So kulezo zinto lezi eyayenziwa ke lelo lati kwavudane kwanengxabano nje emndenini akuzwanwa manje wonke umuntu uhlukene ule. So mina ekhambeni kwami ngitholela mina ngokwami ngathola ukuthi kuneladi engimele ngilenze ngoba mina ngiphakathi nendawo khona engimlamayo owadlula emhlabeni nongilamayo owadlula. Okay. Kwenzekala. Alright. Sohlaza uyabona njengoba ethinta uzinhle le ndaba Sohlaza. Uyabona mfowethu nangu noma mnikati useduzana. Uma uyisangoma kukhona umsamu wasesigodlweni wamakhosi noma wabantu abaphethe impilo yakho bese kube khona umsamu wasekhaya. So now we find most times abantu abasuke bephathisa umsebenzi wobungoma no11 sebefuna ukuconfuse the two bese lezinto lezi bese ziyonakala. Now la akwazi ukuthi izibani zakoXulu zingihamba zolethwa koZwane. Yabo, so lento manje moto uyayibheka lento ihambisana manje nokuthi lo wezofuna ukuthi ithongo lonke ahambe nalo bese ligcina libheka yena. Ingakho manje nedlozi yathi mangabe senziwa lapha olwandle la igugula la ichitha ngoba lalibona ukuthi lento ihambisana nokuxova. Ingakho ke Yes, yeah, so la seliphazamisa abafu. Alright, no, so thatha ama numbers so that uzokwazi ukuthi ulekeleleke ubuze ne follow up question nani ukuthi lelo lathi lizokwenzeka kanjani. Alright, ngeHowick now ngizothatha uThembelihle Mayisela. Sawona Thembelihle. Sawubona njani? Sikhona ma ithini question yakho? Mina udaba lami ngithanda kuba nzinyana. Masihamba sizwa ngesikhathi kushona umama washona ngo2005 so masihamba sizwa nodadewethu ongilamayo ukuthi ufanele sigeze uma kuthini. Okay sizamileke njengoba kade kuyiphathika sakwenza sathenga inkukhu embili eyami neyakhe sakwenza kodwa manje umuntu ekade siyohlela kuyena ugogo uyisangoma. Umuntu ekade siyohlela kuyena uthe aze angayishisi impepho ngoba kunezinto okumele zishwelezele nezinto okumele ziphume ezingakaze zize ziphume kuze kube manje. So manje iyangiconfuse lento ukuthi ngabe lento esiyenzile impumelelo yini. Ngisho nomalume bethu mabehamba beyozwa kutholakala ukuthi ugogo wethu kunento okumele ngabe uyayikhipha angayikhiphile. Uyabona nje emkhaya wami nami ekhaya kwami kuyithi kusehayika. Uyabona nje mesoyihlehlisa lemuva lento. Into ithi phakathi kwekhala lakho kudingeka isimo senhlambuluko. Lenhlambuluko ayiqali ngisho gogo. Kuthiwa lenhlambuluko asihlehlele naye emuva amahlandla amathathu. Ebese lenhlambuluko ifaka ugogo phakathi ukuthi akakhipha iqiniso isikakhulukazi ngokuzaleka kweingane zakhe. Kuthiwa lento le ebenithi nina niyayenza yebo yenzekile ukuhlamba ukuthi inyembezi zikamawenu bezikhona kunina kodwa kwayena uqoba kamkelekile edlozini. So bengizocela ukuthi mhlawumbe lento nihlanganele niumndeni niqale nenza inhlambuluko. Angifuni ukujula kakhulu ngoba indaba yakhe iyangijulisa ifuna ngiye kude kodwa inzima lento ngoba izohamba inivalela amathuba emsebenzi inivalela imendo iqede futhi izoniqhatha nabantu izinifakele ngisho isinyama nini uqobo ngoba lento isigcini ukhondolo phakathi kwaleli khaya kwanina nizwani nabantwana besiso. So sukumani bantu abamnenza into yini. Uyayizwa le? Yonke lento eshiwo iyona
Yeah, uzothatha nje ama numbers ngasekugcineni and then ke uzobeke se uthatha ama numbers abo khona bese kwazi ukuthi bekuphendula. Well, besikhuluma ngendaba yeladi nokwenziwa kwalo. And sesifike ekupheleni ke kohlelo mhlawumbe kodwa singamsqueezisa nje umabongi ngokusheshsha umbongi imtshali hlabangano zoba ngokugcina emtshezi sabona. Yebo sawubona ukuthi njani. Sikhona mfethu ithini question? Yeah, umbuzo wami uthi mina ngazalelwa ekhaya komalume komtshali komalume baba kamncinwane. Ngithi ngicela ukubuza ukuthi ke ngiyakwazi ukuthi ngisuke ekhaya komalume ngiye kamncinwane ngocela inhla nokwenzilati bese nabo ngicela balekelele bangiphi inhlanhla ngoba izinto zifasile ayakuhlangani lutho. Sohlaza uma kukanje mfuthu akakwazi ukuthi asuke komalume wakhe aye kubokayise uma ukuthi akahlawulwanga lento izomqhatha namadlozi yena kufanele athole ukuthi labantu okuyibona abaphethe impilo yakhe yini le enza ukuthi kufase akageze aphahle aphuma yena sentabeni uzoxhumana nabo bese bemtshela ukuthi yini ekufanele ayenze ukuze angazozidalela inkinga ezingena sidingo. Okay, uyayizwa leyo magale? Ngizwa kahle ngiyabonga ngiba ephezulu njengamanje Maritzburg ngiyabonga kakhulu abasalayo. Nosiyabonga kakhulu nathi ukhanyisa nje I hope khona ukukulekelelile ukuze ukwazi nawe ukuthi uthole le information. Asithole ke ama numbers enu esiqale kuwena Dokotela Mnikathi. Yes, ngitholakala endaweni yase Maritzburg eWilfontein ngase clinic. Inamba yami is 074 0514679. Ngicela uyiphinda 074 0514679. Siyabonga kakhulu Dokotela Umnikathi Dlomo lowo and then eka Mlondi Makubane. Sohlaza utholakala enombolweni ezimbili ke usibani. Oqala ethi 061 921 9881 esibili ethi 079 42 80757. Siyabonga. All right, I have to thank my guest bekade benathi kulolu hlelo bese ngibonga ke the production team Mr. Siphelele Nsuzana Mr. Gwanda Zungu the producers bohlelo Indaba. Siyabonga ke for watching on Facebook. We see you there Indaba with Alex and we are on TikTok as well Indaba. And thank you very much. Lo hlelo uzolithola i-podcast yakhona izoba khona. Makwaweza nje conversation here ubukwazi ukuthi uzoyithola i-podcast yakhona and wena nje ungaya ke kwi-app. All right, up next after sidinga indaba zeladi sidinga music ozopolisa ikhanda uthobe inhliziyo